ngamandla uJesu akanawo. Esinye siyawazi amandla kaJesu kodwa asembulelekanga ngamandla uJesu akanawo. Sizwakala sithi awuyena yini uKristu na? Zisindise kanye nathi. Bese ke siyasikhuza lesi okuyisona esembulelekile ngamandla kaJesu Kristu ukuthi ukhuluma kanjani wena uma ngabe ukhuluma ngalendlela okhuluma ngayo, ngokuba thina lokhu esibethelelwa khona siyakwazi sikwenzile. Lona esibethelwe naye umsulwa yena akanalo icala. Lapha ke uJesu yena akabonakali esho something okwamanje ngalesikhathi zona zisaphikisana ngayo yonke lento, kodwa engikufundayo la ukuthi kuzona zonke izimo esingena kuzona uJesu yena wangena kuqala kuzo. Siyambona uJesu ephikwa abafundi bakhe okungabafundi bakhe owayisuke ebathembile ngalendlela eyisimanga. Uma ngabe nawe ubhekana nesimo sokuphikwa nesokujikelwa abantu, kumele wazi ukuthi lokho kwamehlela uJesu ngaphambi kokuba nawe kukwehlele, ngoba wayazi ukuthi egcineni kuzoba khona umuntu ofana nami nawe abasazohamba kule journey. Iye isi enye inceku kaNkulunkulu thina abantwana bakaNkulunkulu sinqoba engathi siyehlulwa, kuye kubonakale engazi ukuthi siyehlulwa kanti yilapha esuke sinqoba khona. Jesus. Siyabona lapha sebembethelile uJesu uqhubeka embelwa sekuthiwa kuqediwe, kanti yila akasazonqoba khona yena uJesu. Hallelujah. Izwi ke ebengizolethulela lona bazalwane yileli elisingiqinisile ngithi ngiza kuba nawe kusuka namhlanje eparadise lika Baba. Ngiyabonga. Hallelujah. Jesus.